shuthi kahle kahle wena now uyabhiliva kuma-girlfriend allowance. Okay. So uyoba ready nini-ke kwe-relationship? Okay, angasho ukuthi okwamanje ngazama ukuthi ngiplan ukuthi ngakwazi ukuthi ngizimisele kanjani kulesikhathi engikuso kwamanje yabo, cause nami bengingazi next ukuthi interview nayo kanti iyakwazi ukuthi ilethe amantombazana yabo. So nami ngingazikhulumela kwamanje ukuthi okay, intombazana vele bengingakabi nayo, but kwamanje bengakabi sure straight ukuthi ngakwazi ukuthi ngibe nayo ngingakakwazi ukuthi ngibhalanse izinto kahle yabo, cause okwamanje life ngiyabona ukuthi izinto zisazama ukuthi zihlangane mara azikahlangani kahle yabo. So noma ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngigcine kangako kuyi-relationship le ngoba mhlawumbe ingabhora ibe ney'nkinga ibe kanjani yabo, mhlawumbe nawe ungayithandi le bengakhona.